Into engifuna uyisho ukuthi ningalindi phela inaliti ayishintshwa ngokuthi isiphukile kuphela. Inaliti, inaliti kufanele ukhiphe ufake entsha. Ungalindi ukuthi iziphuke inaliti. Kufanele uyishintshe inaliti uma isigugile. Ungalokhu uthunga ngenaliti endala, inaliti endala nayo iyayenza ukuthi ugcine umshini ungasathungi kahle ngoba isigugile ayisacijile njengoba bisicijile. Isiphelelwe i-warranty. Niyeke njalo ukuthi inaliti ishintshwa ngoba isiphukile, cha cha cha. Inaliti nje iyashintshwa nje kungona le ndawo ingaphukanga inaliti ngokuthini isigugile kade ihlezi phela nayo ithunga. Cela niyeke-ke lo ukuthi nijwayele ukuthi inaliti ningayishintshi niyilinde inaliti iziphuke e-e. Inaliti ayishintshwa ngoba ukuthi isiphukile ishintshwa nje buka ngichathile. Ishintshwa nje ngokuthi isikade phela ihlalile mhlawumbe nje uthunga kade uthunga ngayo angithi niyaybo uyibhekise ubuke la khona leli side isayidi elingathi li-flat khona leli eliwu-round elingathi liwu-round. Niyayibona ngithi injani khona isayidi eli-flat leli elingathi liwu-round. Uma uyifaka fanele leli sayidi uyimise kanje la ku-flat khona kobheka ngapha la ku-round khona kubheka ngakuwena. Angithi niyabo? Ifakwa kanjalo inaliti. Asilindi njalo ukuthi iziphuke inaliti. Asiyilindi nje iziphuke siyayishintsha nje. Ubona umshini hhayi bo usuyakhala usukhala kahlungu umshini kanti hhayi bo abantu abafuni ukushintsha inaliti. Shintshani amanaliti. Ngithi niyabo. Ngisakhuluma ngenaliti, inaliti njalo ukuthi ayiphukanga kusho ukuthi manje uzoyi uzoyishintsha uyibeke. Uma uyishintsha nje inaliti fanele uyishintshe uyilahle ngoba phela igugile. Ukuthi ayiphukanga akusho ukuthi usazoyisebenzisa. Inaliti iyashintshwa nkosi yami iphelelwa iphelelwa umsoco phela nayo uma ugcine ulokhu uthunga njalo ngayo. Ungayishintshi umsoco uyaphela. Mase ngiqeda lapho niya-ayina lento eniyithungayo. Ningavele nje nithunge nithunge. Ninga-ayini, ni-ayine. Ingakho iy'nto zenu y'phuma zibonakala ukuthi hhayi yabo le uyithungele njengezami nje. Kufanele nje niqikelele ukuthi niya-ayina. Ni-ayine phela nkosi yami, ni-ayine bazalwane into eniyithungayo ibe yinhle. Ni-ayine nje ningafani nami lo onga-ayini. O-ayina uma ekuthanda yena. Ya ngiyabonga.